and 9. UkaJohane chapter number 5. Zofunda verses number 8 and verse 9. Zosiza isineke masithula sesineseko kwakho. Siyalapha vela kithi lesivumelwano. Uzobona nawe John chapter 5 verse 8 and 9. Ngizocela ukuthi uqale uvulele simama ukhona lapho namabeso amaningi. Verse 8. uJesu wathi kuye, sukuma uthabathe uhlaka lakho uhambe. Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabata ngalolo suku. Jesus said unto him, Rise, take up your bed and walk. And immediately the man was made whole and took up his bed and walked. On the same day was the Sabbath. Shall we prepare way to worship? Amen. Hallelujah. Verse 8 or 9. Jesus said unto him, Jesu wayesethi kuye, Rise, take up your bed and walk. Zintathu izinto azishoyo lapho uJesu kulowo wesilisa esazomchaza uthi rise, take up your bed and walk. Sukuma uthabathe uhlaka lwakho. And immediately the man was made whole. Ngaso leso sikhathi wayesephulukiswa. And ekuphululisweni kwakhe kwabonakala ukuthi athabathe uhlaka lakhe ahambe. And uJohn wenza sure ukuthi uyaveza laphana ukuthi what day was it. Uyaveza nje ngokusobala ukuthi kwankulu usuku luphi. Amen. Manje iphelile lento edlalayo la ngiyabona uma ngethu izinto uzoshaya lapha ku-start. Amen. uJohane uwenza isiqiniseko sokuthi uyasivezela ukuthi kwakunye usuku okhuluma ngalo mabekwenzela ngalo nomangaliso. Amen. Lamazwi futhi uyakwazi uphinde wathole uMark chapter number 2 verse 11 lapho uJesu ekhuluma nalabo abekade belethe lo muntu oyekade efeke uhlangothi lithi badala bafika sekugcwele la uJesu ayekade aqaqa uphahla. Ikhona into abazalwane asebangena naye bamngenisa ngophahla ngenxa yokuthi uJesu kushuthi wayephambili ungafinyeleleki yena. So base beqaqile ukuthi uyabona ukukholwa nje lapho ukuthi okay akufinyeleleki uJesu kodwa sizoyenza indlela ukuthi sifinyelele kuyena ngokuthi siqaqe phezulu kwelofu. Ibhayibheli uJesu washo lamazwi afana lawa awasho lendoda ukuthi sukuma uthabathe uhlaka lakho uhambe ekhaya. Amen. Hallelujah. Kodwa le ndaba leya lendoda eyakade la for lesikhathi eside kangaka uyithola la encwadini kaJohane kuphela ku-2:3. So uJohn akasitsheli ukuthi bekuwumkhosi wani. Uma ufunda verse number 1 akasitsheli ukuthi bekuwumkhosi wani lo ebukade ukhona. Amen. Siye makethe kancane. Uma ngasakhale kwi-session yakho. Amen. Uma ufunda ku-verse number 1 lithi iBhayibheli emva kwalokho kunomkhosi
umkhosi wabaJuda bese lithi uJesu wakhupukela eJerusalema. Amen. Now bengisathi-ke bazalwane uJohane akasitsheli ukuthi bekuwumkhosi wani uJesu abekade eyele wona eJerusalema. Amen. Kodwa bekuvamisile ukuthi abantu besilisa especially bamaJuda bekunemikhosi ewu-3 ebibaphoqa ukuthi baye eJerusalema. Okokuqala bekuwumkhosi wePhasika, ukuba nje kwenza ukuthi bonke abantu besilisa ngosiko lwamaJuda bephoqelelwa ukuthi bakhuphuke baye eJerusalema. Owesibili bekuwumkhosi wePentecost, lo ubizwa ngomkhosi wamaviki. Owesithathu bese kuba umkhosi wamaDokodo. Amen. So akasitsheli-ke kodwa uJohane ukuthi uJesu yimuphi lo mkhosi owawukade umusa ukuthi ayongena eJerusalema. Kodwa-ke inkinga yonke le ndaba isuswa ukuthi lo muntu lo uJesu amphilisayo umphilise ngesabatha. Amen. Ayikho ekuthenini uphilile inkinga, kodwa isekuthenini uphile ngalolu suku. Indaba iqale lapho. Nezishushu zonke ezikhona ziqale lapho ekuthenini uphile ngaluphi usuku. Amen. Now lithi-ke iBhayibheli khona-ke la eJerusalema kwakade kune sheep market. La kule sheep market kunesango lezimvu, kwakade kunamachibi amabili. Amen. Lamachibi amabili ayekade enema-porches noma ayekade eneminyango emine. Bese lo wesihlanu okade ophakathi nendawo ohlukanisa lamachibi lawo amabili. Amen. So uma-ke isitshela kanjalo iBhayibheli lithi lamachibi ayekade emakhulu, ewusize nje ongalingana neground. Amen. Yabona ukuthi ayekade makhulu kangakanani. Ewusize ongalingana neground, like a sports field. Praise God. Amen. So bese ukujula kwawo ushona phansi kwacishe kube 20 feet ukwehla uye phansi kwalamaphuli lawa womabili ukujula kwawo. So le ndawo yamachibi yagcina isisetshenziswa noma abaJuda sebeyisebenzisa njengane-shrine. Abazali bayazi i-shrine. I-shrine yindawo ethathwa ngokuthi ingcwele, abantu abayihloniphayo kuyona. Akhona nala eSouth Africa ama-shrine, amanye kwamasonto akudala ekukholelwa ukuthi mhlawumbe ama-altari, uma usufike khona ufike usizakale, noma indawo ongakwazi ukungena kuyona nje noma ikanjani. So lamachibi-ke lawo noma lamaphulu omabili agcina sethathwa njenge-shrine. Sekuyindawo yokuthi uma uke wangena phakathi kuwona, noma kuthiwa yiphi inkinga yakho ixazululeka. Amen. So niyawazi ama-superstitions bazalwane, izinto eziyinkolelo zabantu ukuthi uma uke wenza ukuthi la uzokwenzeka ukuthi. Amen. So nalama-swimming pool-ke ayesethathwa kanjalo, ayesethathwa njengendawo engcwele noma njengendawo othi uma ungena kuyo kube khona umehluko empilweni yakho noma kuthiwa abantu nayiphi inkinga. Amen. So uma ufunda uvesi number 4 uthi uvesi 4 uthi izikhathi nezikhathi kwakufika ingelosi ifike izamazamisa ichibi, bese kuba yilona loyo ozongena emva kokuthi ichibi zayizanyisiwe bese eyaphila. Bese lithi noma kuthiwa wayekade enasiphi isifo. Umoya kuma-original writings leli vesi alikho lelikhuluma ngokuthi kwafika ingelosi, balibeke later ngoba befuna ukuclarify uverses number 7, if I'm not mistaken, verse 7, lo othi verse 8, verse 7, othi verse 8, the important man answered him, say, anginamuntu ozongifaka emanzini uma manzi ezanyazanyiswa. So basebekhetha leli verse ukuthi ngoba bekholwa ukuthi amanzi ayekade zamazama ezanyazanyiswa ingelosi ayekade ifikile. So
leli verse 7 ongeke uzuyenze sense verse 4 ofakanga oshoyo ukuthi kwakufika ingelosi njalo from time to time ifike izamazamisa amanzi. So they added this verse ngoba babenenkolelo amaJuda ukuthi amanzi awayinyakazeli, khona ingelosi efikayo ifike wanyakazise ngesikhathi siqala kwanyakazisa bese whosoever ozogxuma ngeleqala uyena ozothola ukuphila kwakhe. So uyayibona inkolelo zisekhona namanje, inkolelo bazalwane ekhona. Haleluya. Angifuna ukuyimention but siyazazi inkolelo ezikhona. So uverse 4 ukhuluma ngengelosi eyayihleza amazamisa ichibi njengoba ngisho ukuthi awukho edwe at a later stage. Haleluya. So babekholwa ukuthi uma bengene kulamachibi bazophulukiswa. So sitshelwa ngokuthi bazalwane kwakuhlala abantu la kuleli chibi elalikade lempheme eyisihlanu, kwakuhlala abantu abanezimo, abanezifo ezahlukahlukene, abanezinkinga beza ngoba bezinhloso yokuthi bathole usizo. Nikhona abantu abazalwane. So abanye kwabangahambi, abanye babengaboni, iziBhayibheli abanye babeshwabele, bonke bebelinda amanzi ukuthi azayizanyiswe bese bayangena phakathi. Hallelujah. So labantu laba babe desperate to have inkinga zabo ukuthi zi-attend. Abantu ababekade behlukumezekile, abantu ababekade benganakiwe, abantu ababekade bengasakwazi ukuzenzela izinto. Hallelujah. Abantu ababelahliwe. Aliba kwegama lenkosi. Uyazi ukuthi umuntu desperate bazalwane can do anything. Umuntu onenkinga nomuntu ofuna usizo angenza noma yini, angafika ngisho namhlanje uyalingana, angakhipha ngisho isamba semali angenayo ukuze athole imali. Hallelujah. So a desperate person bazalwane angenza noma yini. So kulabantu abahlala la ezokhala lichibi benale nkolelo yokuthi amanzi bezamazama khona into ozokwenzeka. Ama-period abo kuhlala engafani. Khona babefika namhlanje izamazama ichibi namhlanje bathole usizo labo bese bayahamba khona namhlanje. Bese bakhona abafike ngesonto edlule asebehlale bangasizakala. Kube khona asebeneminyaka bengasizakala. Hallelujah. Wahamba esimweni la khona uhlala isikhathi eside esimweni kodwa uthola khona abantu abazongena esimweni esifana nesakho bona basheshe baphume. Wena usale kanti wangena. Hallelujah. Waba esimweni la khona abantu abaqashwe izolo emsebenzini baphonyothwe ngonyaka ozayo, wena usale usuna 10 years uhleli lo msebenzi. Wake waba yini sesimweni la khona ungasebenzi bese kuthi abantu aba-apply kanje bawuthola umsebenzi, wena abantu apply ungawutholi. Hallelujah. So nalangele ichibi kwakuhlala abantu abanama-donation okuhlala angalingani. Abanye babesheshe basizakale bathatha usizo labo bahambe, abanye babehlala belobelindile usizo lungafiki. Hallelujah. Webazalwane esimweni akuwena oqumayo ukuthi uzohlala ngani esimweni. Noma ngokungana kokukholwa kwesinye isikhathi uNkulunkulu uyakulindisa mhlalise esimweni for a certain time. Hallelujah. So la usizo lwabo babebheke ekuzamazameni kwamanzi. Usizo lwabo kade lisethenini uma nje amanzi enyakaza babegcuma kuqala, babeba nenkinga yini ababengakwazi ukuhamba ngoba ngesikhathi sathi uyashedeza phansi noma uyashushuluza uzama ukusondela kufike ongaboni noma kufike onenkinga nje encane agxume kuqala ngene emanzini aphume nosizo lwakhe asale lo ngenxa yokuthi akanayo indlela yokushesha afike. Mina I've seen people njengoba nginabantu babekade bebheke usizo belibheke ekuzamazameni kwamanzi. Hallelujah. Uyazi ukuthi mina I've seen people bebheke usizo endaweni engesiyona enosizo. Mina I've seen people benzela izinto noma beba nezinto eziphathekayo uNkulunkulu babusisa bese bayobonga endaweni engeyona la kuvele khona usizo. Hallelujah. Abantu bayakwazi ukuthemba into edaliwe bese bamnyeke lokudala izinto lezi ezikhona nabayibonayo. Lapha bekade bethemba amanzi adalwe uNkulunkulu, bengathembi aBhayibheli lisitshela ukuthi kwababethemba uNkulunkulu. Kodwa babethemba amanzi adalwe uNkulunkulu. Abantu bayakwazi ukuthemba okudaliwe
bayeke odale abantu. Lithi iBhayibheli uqalekise umuntu othemba lakhe likuphi kubantu. Futhi uqalekise umuntu othembe kubantu, obeka impilo yakhe wayinikisa kubantu. Kodwa ubusisiwe othemba lakhe likuNkulunkulu, nothemba lakhe likuNkulunkulu. Labantu babekade bethemba amanzi ukuthi anamandla bakhiphe kwenzalo. Abantu bayakwazi ukuthemba izinto eziphathekayo. Abantu bayakwazi ukuthemba amanzi abawo athandazelwe kunokuthemba uNkulunkulu othandazwa kuye. Abantu bayakwazi ukuthemba iphosini yamafutha ukuthi wathi ngagcoba lamafutha impilo yami izoshintsha ngizothola umsebenzi kunokuthemba uNkulunkulu ogcoba abantu. Hallelujah. Hallelujah. People are desperate. People need help. Abantu bangenza noma yini, abantu bangahamba emanzini olwandle khona kuyisebusika bengagqokile ngoba befuna usizo. Abantu ba-desperate bafuna usizo. Abantu bangenza noma yini ukuthola into ezobanikeza usizo. Abantu bayakwazi ukuthi bayothwala ngoba befuna amandla okudonsa abantu. People are desperate and people need help. Lithi iBhayibheli laba babekade behleli njalo as desperate as they were, benenkinga zabo ehlukile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Babekade bethemba amanzi ukuthi khona into angayenza. Hallelujah. Ajobhalayo athi abanye bathembele emahashini nasey'qoleni. Uthi kodwa thina sizothemba uJehova uNkulunkulu wethu. Hallelujah. Abantu bayakwazi ukuthemba abantu nokuthemba uNkulunkulu. Yazi ukuthi khona abantu abangakubulala ngomprofethi wabo. Amen. Abangakubulala mongakhuluma nje into nje ebheke eceleni ngamanzi umprofethi wabo. They can kill. So abantu bayakwazi ukuthemba abantu ngaphezu kokuthemba uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. So kulabantu ke abahleli la ezizokwechibini iBhayibheli kwakukhona umuntu othile iBhayibheli uJohane akasitsheli igama lale ndoda. Kodwa lithi kwakukhona indoda ethile eyayisigule isikhathi eside. Nikhona abantu abazalwana. Amen. So uJohane akasitsheli igama layo kodwa sizwa ngesimo sayo. Sizwa futhi nokuthi wayekade esehlale isikhathi singakanani ngesimo lesi. iBhayibheli wayekade esehlale la ezizokwechibini for 28 years. Hallelujah. Wesehlale echibini elinga amanzi ukuthi azanyazanyiswe for 88 years. Can you imagine 88 years bazalwane? Hallelujah. Lo muntu uthi waba kulesi simo uJesu engakazali. Yena wayekade esehlele ezizokwechibini elindile. Hallelujah. So impilo yale ndoda yayingashintshi because yayikade ihlele endaweni eyi-1. Yayimi ndawonye impilo yakhe. Wayengumthwalo nabantu bakubo bagcina sebegive up kuyena, bengasamnakekeli, bengasenendaba naye because useyisicefe kubo. Wagcina seyedwa, wagcina senomzwangedwa, wagcina isimo sakhe sesidla yena kuphela. Hallelujah. Because kuyenzeka ukuthi ube sesimweni ngesikhathi uqala uba sisibona lokuxoxela abantu ugcina usuyisicefe kubona. Hallelujah. Ngoqhamuka kuthi awunangu lo hlale ngenqamani, awunangu lokhu la, awunangu okusezobalisa. Bagcina abantu sebekushiya. So lithi iBhayibheli le ndoda eyikade ingasena muntu. Uzwa kuresponse yayo uJesu uma ethi uyathanda ukusindana uthi anginamuntu ozongiphotha emanzini uma amanzi ezalenzayithi anginamuntu. Shuthi ngisho umndeni wakhe wokwathi usumdize thina. Hallelujah. So wayesehlupheke isikhathi eside, even ichibi asehlale kulona iminyaka eminingi la ingakwazi ukumsiza ngoba wengafinyeleli kulona. Hallelujah. Hallelujah. Nabantu basebekhathele uyena. This man needed help. He was desperate. He needed help. Wayedinga usizo, wayengenalo ithemba, wayehlukumezekile, wayedesperate. Ebabona bafika izolo bengene emanzini baphulukise bahambe asale.
ukuba desperate? Because this man was desperate. Ukuba desperate kusho ukuba tired of many accumulated disappointments and sadness. Kusho ukuthi umuntu lona oseze wakhathala uphoxeka nokuphatheka kabi yinse kuyinto aphila ngayo because usesimweni esibi usesimweni esidinga usizo. This man needed help. Hallelujah. Amen. So kusho ukuthi kuba desperate kusho ukukhathala engqondweni. Sometimes awusakwazi ukucabanga because you are tired, you are desperate. Kusho ukukhathala emotionally, mentally, yonke into yakho ngisemzimbeni physically. This man was tired. Hallelujah. Amen. A desperate man bazalwane noma ekhathele njalo kodwa kuyenzeka athe desperate njalo athe sesibone njalo kodwa umuze kwazi ukumemeza khona bemthulisa abantu. Hallelujah. There was a man who was desperate na wayefuna usizo. Ngesikhathi kuqhamuka uJesu wamemeza kakhulu wathi Jesu ndoda kanjani ngihawukele wakabala ndaba nokuthi laba baseduze kwakhe bazothi lithi iBhayibheli bamkhuza abafundi bethi akathi lithi ngesikhathi bemkhuza kwayikhona ememeza kakhulu. Webazalwane uma usesimweni ila kufanele impela umemeze khona kakhulu, ila kufanele khona uthandaze kakhulu, ila kufanele khona unikele kakhulu, ila kufanele khona athe inkonzo kakhulu, ila kufanele khona ukholo kakhulu because you are in a situation. Webazalwane khona uhlamelelayo athi during your situation praise him. While waiting praise him. Usalinde impendulo yakho thandaza udumise ngibonge. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So umuntu desperate ngishilo ngathi angenza noma yini because uyena kuphela understand isimo aso. Lithi iBhayibheli bazalwane, this man uma uJesu eqhamuka lithi embona elele azi ukuthi nesikhathi eside njalo. Uyayizwa leyo? Baningi abantu abalela but uJesu ubona le ndoda esina 38 years ihleli la. Lithi babe embona elele futhi engambona kuphela azi nesimo sakhe azi nokuthi unjalo usenesikhathi eside njalo. Lithi babe wathi kuye uyathanda ukusinda na. Ngibuka labazana ukuthi kunabantu abaningi abaningi ngokuthi zenkinga la izoba lelinci. Kodwa sibona uJesu ebona le ndoda. Into enza ukuthi uJesu abone yona bebaningi abantu ukuthi usizo lwayo lasefile. Hallelujah. Ukuthi usizo lwayo lasefile. Because usizo lwakho uma selifikile ngishathiwa baningi noma liqondene nawe liyakwazi ukukhetha phakathi kwabantu abaningi. uNkulunkulu aphume nawe wedwa because usizo lwakho selifile. Hallelujah. uJesu iBhayibheli le ndoda wayibona eseza wambona sekusisimo. Akambonanga ngoba esena wambona ekusisimo. Bazalwane isimo ephakathi naso isimo kuyenzeka ube sesimweni isimo sibe khona. Isimo sihleleleke ekhona. Kodwa bazalwane akuphelele ekuthenini isimo sihleleleke uyabona. Yiko kukhona ohlabelayo ethi usibonile usigcinile wasebanda. Usibone sikhona ezimweni zethu. Mina ngifuna ukuthi kuwe namhlanje kuseni nathi leso simo kusona uyakubona. Lithi embona enjalo emazi ukuthi usenjalo isikhathi eside mina nakuwe uyakubona. Akudingi sometimes ukuthi izimo uzizisho. Kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukubona ungayishoko ngoba ebona ukukhala kwenhliziyo yakho. Lithi iBhayibheli le ndoda izange zisho lutho kodwa uJesu wathi lithi iBhayibheli embona azi ukuthi unjalo ngesikhathi eside kwathi wathanda ukusinda la. Hallelujah. So uJesu akagcini ngokusazi nokusibona isimo sakho uyasi-athenda. Ingakho mayekhuluma noMoses uphele bazalwane uthi kuMose ngizwile ukuhlupheka kwabantwana bami ngibonile nabo futhi ukukhala kwabo uthi ngakho-ke ngehlile. Akagcini hhayi uNkulunkulu ozwayo bese angehli, hhayi uNkulunkulu obonayo bese angehli bazalwane. Uthi ngizwile ukukhala ngibonile ingakho ngehlile because usizo lwethu livela kuJehova. Hallelujah. Now uthi uJesu la kule ndoda lithi iBhayibheli uthi uJohane futhi wayazi ukuthi usenesikhathi eside njalo.
Haleluya. Wayazi. Khona ulwazi uNkulunkulu analo ngawe, abanalo ngawe before time. Khona ulwazi uNkulunkulu alwazi ngawe ungakabi khona. Lithi iBhayibheli lithi kwelinye indawo lithi kwazi iminyaka yethu singakaphili isho lodwa. Kunolwazi uNkulunkulu analo ngawe, abanalo ungakabi khona. Lithi kwazi inani lezimali zakho. Haleluya. Atho bhakala wena Jehova uyangazi. Athi uyamhlolisisa. Haleluya. So athi kwelindawo bekhuluma Jeremiya ngingakabundi ngakwazi. Lithi iBhayibheli uJesu le ndoda eyazi ukuthi injalo isinesikhathi eside injalo. Ulwazi ayenalo akalitholanga liyena, kodwa ulwazi abanalo lo engakabi sesimweni. Izimo ezingena kuzo suke sezilethi ngoba yena usuke esazi okuthile ngathi okungaleva lezimo. Ubethi Jeremiya ngakubhi ngakwazi. Jeremiya noma ngangena kuziphi inkinga ngenxa yokuthi waziwe ngakabunjwa. Lezo nkinga seyifike lezi ngoba uNkulunkulu akamazi enenkinga, umazi enqobile. Lalela, uNkulunkulu akakwazi kuleso simo, ukwazi ukusungale kwaleso simo. Lithi iBhayibheli nalento uJesu azi. Uyezwa? Azi uJesu ekune information ukuthi lento isihlale isikhathi eside. uJesu une-information ngesimo sakho. uJesu unolwazi ngempilo yakho, unolwazi oluphelele ngawe. Ingake ngazaniyekelele. Amen. Hallelujah. Amen. So uJesu had this man in mind. Wena le ndoda engqondweni yakhe. Uza nje ngavele ukhona kuninaki. Wafike wamzwela and he offered him help. Uthi uJesu kuye uyathanda ukusinda na. Akavelanga wamsiza. But uyambuza ukuthi usizo uyalidinga. Memebona ukuthi uyalidinga. Kodwa kufanele kube uyena oshoyo ukuthi ngiyalidinga usizo. Khona abantu abangalamukeli usizo lukhona. uJesu ufuna ukwenza ishoyo ukuthi usize umuntu oright. Umuntu vele obonayo ukuthi uyalidinga usizo. Uthi uyathanda ukusiza. Jesus is a gentleman. He does not force himself into a person. He leaves the devil ukuthi he willing power to a man. Uyathanda ukusiza na. Uma usuvumile bese ke athi ke then we can work. Awumvumele inhlizweni yakho ukuthi akusebenze. Akunikeze usizo oludingayo. Hallelujah. Hallelujah. He knows you need help. Kodwa fanele uwena osho ukuthi ngiyadinga usizo lwakho. Wena fanele unike access empilweni yakho. Wena fanele unike access enhlizweni yakho. Wena fanele unike access ekhaya lakho, ebantwaneni bakho, empilweni yakho. Wena fanele ungunyaze uthangele. Noma ebona ukuthi uyadinga usizo kodwa ufuna kusho wena. Lithi iBhayibheli uyathanda ukusinda na. Impilo yendoda was about to change. Impilo yendoda was about to change. Ukuhlupheka kwakhe kwasisekusondele kuphela kuphele. Hallelujah. Ungabunamuntu kwakhe nokufuna usizo nokuhlupha abantu kwasekufanele kuphele. Uthi Jesu uyathanda ukusinda na. Do you remember uthi do you need my help? Hallelujah. Basho selifikile usizo lakhe. Icula abahlomile lithi ngiphakamisela amehlo ami entabeni, usizo lami luvela mina, usizo lami luvela kuJehova. Our help comes from the Lord. Usizo lwethu bazalwane luvela eNkosini. Namhlanje message engiyiphethe ukuthi ngizokunikeza yona ithi usizo lwakho selifikile. Usizo lwakho selifikile. Usizo lwakho luvela kuJehova. uNkulunkulu bazalwane akanendaba ukuthi hloboni yenkingo onayo, kodwa intale ndaba nayo ukuthi uselethe usizo. Uyalamukela yini usizo? Ngoba lo usizo alibheki izimo ukuthi lesi silula noma lesi sisha noma lesi sidala, kodwa usizo olwazi ukungena kuzona zonke izimo. This man bazalwane kwathola usizo engalindele, because uma ephela kuJesu lithi iBhayibheli kwathi anginayo umuntu ozomphonsa echibeni. Shothi wayendele umuntu ozomphusha emanzini. Lo sizo alitholayo akulona lo layini. Amen. Ubelwelile ukuthi uJesu uzomqubula amsondeze noma ame naye, balinde ukuthi mewafike ingelosi bese uJesu amphushe. Kanti uJesu uzosusa into ayijwayele ukuthi fanele ungene emanzini.
wathi no, awusadingi wena manje, usudinga mina umnikazi wamanzi. Hallelujah. Uzuphile. Hey bazalwane, asidingi ezinye izinto eziphathekayo, kodwa sidinga yena uqobo lwakhe. UJesu uyakwazi ukushintsha indlela ejwayelekile. Abantu bebazi ukuthi baphila ngeqhibi, abantu bebazi ukuthi baphila ngento ethile ephatheka. Kodwa namhlanje mina sengiyashintsha-ke manje. Awusadinga amanzi, usudinga mina. Mina qobo lami, mina ngingamanzi okuphila. Ophuza lawo manzi akuphilome. Hallelujah. This is the kind of water you need now. Awusadingi iqhibi, kodwa usudinga lamanzi ayimi. Ophuza lawo manzi. Eswintsakelo mfula yamanzi. Hallelujah. Yogoboza mfula yamanzi. This man needed help. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Uthi Jesu kuyena okay. Your help has come. Usizo lwakho selifikile. Kodwa usizo lwakho luncike ekuthenini uyakholwa yini? Usizo lwakho luncike ekuthenini uzoyenza yini lento engiyishoyo. Uthi Jesu for you to receive your help. Uthi sukuma. Uthabatha usibuhlaka lakho. Bese bayibona umuntu sound foolish. Kuthi ngizosukuma kanjani ngoba into engilethe la. Yikona ukuthi angikwazi ukusukuma. So manje usukuma kanjani? And immediately the man was made whole. Because wakholwa izwi mashona. Wakholwa ukuthi usizo lwakhe selifikile. Bazalwane, I know ukuthi mina kunesimo osuke kusona isikhathi eside. Kodwa namhlanje sukuma. Mathatha nje namagama, sukuma kuleso simo. Thatha uhlaka lwakho bese uyahamba, walk away from that situation. Suka kuleso simo. Usuhlala isikhathi eside. UJesu lethu usizo lwakho. Uzodiklela ukushuma Funeka. What you need to believe namhlanje ukuthi uNkulunkulu ngempela ulethu usizo lwakho. And you don't question your help. Uthi Jesu sukuma. Akunandaba ukuthi usuhlala 38 years la. Kodwa njengamanje sekuyisikhathi sokuthi usume ngoba usizo lwakho selifikile. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uthi Jona ekuhluphekeni kwami ngakhala kuJehova. Uthi uJehova wangiphendula ngiseswini endaweni yabafileyo. Uthi ngamemezwa wezwa izwi lami. Ngamemegama usizo. Uthi ngathandaza. uJehova wangiphendula ngiseswini. Uthi ngisendaweni yabantu abafileyo. Ngiseswini senhlanzi. Ngisendaweni embi. Ngisendaweni engenamuntu. Ngisendaweni la khona abantu beba-understand. Uthi uJona kwakumnyama la ngikhona. I needed help. Kodwa into engayenza ngamemeza. Uthi ngakhala kuJehova, uJehova wangiphendula. Akhala kuJehova, uJehova wangiphendula. Hallelujah. Uthi ngiseswini endaweni yabafileyo ngamemeza. Uthi ngamemeza wezwa izwi lami. Namhlanje ngizothi uya ukumemeza uthi Jesu, I need your help. Jesus, I need your help. Jesus, I need your help. Jesu, ngidinga usizo lwakho. Ngoba ngiyazi usizo lwami livela kuwe kuphela. Your help has come. And your help comes from the Lord. Hallelujah. Ngeke ngishiye ukuze usho ngesibindi uthi inkosi umsizi wami. Hallelujah. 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 Cela sifunde Hebrews chapter number 13 verse 6. Hebrews chapter 13 verse 6. Uzofunde usibanga. Ushakatarabasatharabaya. Kuya sizo lakho lifike. Verse 6. Yes. Ukuze sisho ngesibindi sithi inkosi ngumsizi wami. Ukuze sisho ngesibindi. Ukuthi inkosi ngumsizi wami. Namhlanje ngifuna sisho ngesibindi bazalwane bami. Sithi inkosi ngumsizi wami. Noma ngisesimweni abantu abangasazi. Inkosi ngumsizi wami. Noma ngigula inkosi ngumsizi wami. Noma ngisebenza inkosi ngumsizi wami. Noma ngine-stress inkosi ngumsizi wami. Noma bengangifuni inkosi ngumsizi wami. Ngisho ngesibindi because ngiyazi usizo lami luvela kwinkosi. Inkosi ngumsizi
Hallelujah. Hallelujah. Abangwa 21. iBhayibheli ungafunda lithi uthi ngiphakamisela amehlo ami emhlabeni. Usizo lwami luvelaphi na? Mhlawumbe uzocabanga ukuthi lolu siza khuluma ngalo, mhlawumbe omunye ngaze adideke athi livele entabeni lezi athi uphakamisela amehlo akhe kuzo, kanti usizo lakhe aliveli entabeni, uthi usizo lakhe livela kuJehova odala izulu nomhlaba. Usizo lakhe aliveli kubantu, usizo lakhe aliveli entweni ephathekayo, kodwa usizo lwakho luvela kuJehova. Uzathi ngezasi uthi akaye ukuvuma ubunyo lakho lushelele. Hallelujah. Because all the laws of Israel akazeli futhi akalazi usizo lwakho akayokuvuma ukubulile ngokungaphezu kwamandla akho. Uthi uDavide esesimweni uthi ngiphakamisele amehlo ami entabeni, ungasudideka uthi mhlawumbe usizo lami ngilibhekise khona entabeni, athi usizo lami aliveli kuzona intabeni ngibheke, kodwa usizo lami livela kuJehova. Athi yena wenzile izinto umhlaba athi yena uvume noma ngibheke kuye, akavumi ukuthi inyawo zami lishelele. Waye ngibheke kuye azikwazi inyawo zami ukushelele. Azikwazi ukushelele ngoba usizo lami livelaphi? Livela kuJehova. Hallelujah. I want to pray, Mzansi. I want us to pray. I want us to pray. Usizo lakho lifike. Your hand has come. Le ndoda uma izwa uJesu lithi iBhayibheli wathi kwasho lamazwi uJesu wathi sukuma uthatha uhlaba lakho bese uyahamba. Lithi iBhayibheli akazange uze enyameni, akazange uze egazini, akazange uze ebangani bakhe, waqhuma. Hallelujah. Wathatha uhlaba lwakhe. Uhlaba uselumthwale for 38 years. Kwabonakala kushintsha izinto namhlanje. Kwabonakala kuyena othwele lona. Ngenxa yokuthi sekushow uJesu izinto ekade zihlupha wena, izona usuzohamba phezu kwazo, izona usuzoba ngaphezu kwazo. Webazalwane, usizo lakho lufikile. uJesu lethu usizo, uJesu lethu ukukhululeka kwakho, uJesu lethu isixazululo. Hallelujah. Uma abaJuda bembona lo baba abalendaba nokuthi uphilisiwe, bakhonsela ukuthi uphiliswe ngosuku olunye, uphiliswe ngosuku olunye mfana uphiliswa ngani. Hallelujah. So le ndoda bazalwane usizo lawo lafika, and malifika walamukela. Ukwenza njani masefika usizo lakho? We've been speaking about faith for isipeside labazalwane. Uyalamukela le usizo ulakunikeza yona. Noma uyalukweshina, noma uyalugabaza, noma despise and vessel. What do you do when God brings you help? And uNkulunkulu ayikho solution azoyiletha empilweni yakho engasebenzisi umuntu. You will always use men. Hallelujah. Sizo lakho lifikile namhlanje. I want you to believe that with God you have helped me. Kuna noma yini ebengibhekene nayo sengisizakele. Isho lokho ukholwe, isho lokho ungangabazi uthi Nkosi you have brought help for me. Usizo lami lifikile. Mina sibale ngoPsalms 20 verse 2. Jesus. Psalms 20 verse 2. My help has come. My help has come. Believe. My help has come. My help has come. Verse number 2. Psalms 20. Makakuthumele usizo lwasendlini engcwele. Akusekele ngamandla aseSiyoni. uDavide labazalwane usho nomthandazo uyawudinga naye
kodwa ukhulekela uIsrayeli ozoya empini. Hallelujah. Ukhulekela uIsrayeli ozoya empini. Uthi, oh Lord, amathi uNkulunkulu angathumela usizo oluvela endaweni egcwele. Athumele protection evela eSiyoni. Hallelujah. Hallelujah. Amagama omthandazo kaDavida uthi, Lord, send your help. Nkulunkulu thumela usizo lwakho. Hallelujah. The Lord have our back. Amagama uthi Nkulunkulu, we want to have your back. Kunanoma yini esiyenzayo. uNkulunkulu akazi namhlanje bazalwane angathumela usizo lwakho kuleso simo sakho, kuleyo nkinga yakho, kuleyo khaya lakho, kulabo bantwana bakho. May the Lord send Psalms 20 verses number 2 to you. May the Lord send help for you. Usizo oluvela endaweni engcwele, leyo ndawo esanctuary ebizwayo, it is dwelling place. Usizo lwethu aluveli kubantu, kodwa usizo lwethu luvela endaweni ephakeme. Usizo lwethu ne-protection yethu ivela endaweni, ivela eSiyoni. Hallelujah, hallelujah. Usizo lwakho ungalibhekisi kubantu, kodwa ulibhekise kuJehova. Hallelujah. Uthi uDavida, Lord, thumela protection yakho ne-strength. Isho naleli version from Zion. Hallelujah. Hallelujah. Umthandazo wethu awukhulale namhlanje uthi Nkosi, thank you for sending your hand. Thank you for sending your hand. And lento yokuthi uNkulunkulu usethumela usizo lwakho, ungayilimit to izinto ezithile. Kuyona yonke into ephathelene nempilo yakho, just believe that God usethumelele usizo. Usho mfana wathi asikhulumeni ngisho ukukholwa kuyona yonke into, ungakhiphi ngisho igama elibukeka lincane ukuthi lokuthi akunayo imali. Because God has sent you help. Usethumelele usizo. Uyalibona yini usizo? Uyalibona yini usizo? Lulapha kwakho. Kunevesi elithi the word of faith is here before us. Hallelujah. It is the word of faith. Izwi lokukholwa liphambi kwethu. Izwi lokukholwa lilaphambi kwethu. We just need to believe God, bazalwane. Amen. Usizo lwakho lufike. Cela simelele. Angazi ukuthi yini abantu obhekene nayo before ufike. Ngoba angifuni ukuthi ubhekene nayo ngoba isi-past tense leyo. Ngoba usizo usutholile. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. I want us bazalwane to rise. To rise. Uthi uJesu lendoda sukuma. Uthabathe uhlaka lwakho. Uhamba. Ngamanye amagama lento ekuhlupha sukuma kuyona manje. Ngoba usizo lakho selifike. Believe, have faith. Hallelujah. Have faith in God. Have faith in short. Mawufunda chapter 8 la chapter number 4. uJesu khona indoda akhuluma nayo. Ekade igulelwa indodana yayo. Lithi iBhayibheli lithi uJesu wakhuluma wathi no, akube kuwe njengokukholwa kwakho. Lithi yabambelele ebushweni bukaJesu. Mayifika ekhaya yafika indodana isiphulukile, yabuza isikhathi ukuthi iphululisweni kubonakala ukuthi it's exactly lesikhathi uJesu akade ethe makube kuwe njengokukholwa kwakho indodana yakho isiphulisile. Bazalwane, ngifuna simkhole ezweni lakhe. Ngifuna simkhole ezweni lakhe. Noma kuthiwa kade ungabazi, kodwa namhlanje uNkulunkulu sekuthumelela usizo. Sekuthumelela usizo. Lolu usizo luyi-sponsorship. Lizosponsorisha ngisho ukukholwa kwakho. Izinto akade uzingabazi, ngeke usazingabazi ngoba awusewenda, ususendaweni yosizo. Awukwazi ukuhlupheka usendaweni yosizo. Wawayibona unamthuthu kade ukhule kwesikhathi eside, noma usizo selifikile sekhululiwe, uloke njalo. Your help has come. Believe that God has sent you help. He has sent you savers from Zion. Hallelujah. Amen. Let's follow. Funa sonke sithandaze bazalwane. Lo mthandazo sothandaza ngona umthandazo ucela, umthandazo wokubonga usizo. Hallelujah. Usizo